by 1 ngicanga ukuthi anginazi. Hey kodwa kuzoba ilist enye ende ezongikhathaza. Miss B ngicela ungithepele iscreen. 1.8 inqumane. Kodwa yenza babisi sizoba khona umehluko. Fees. Guys, let's all tap the screen. Tap the screen. Let's all tap. Omncane. Rithabile. Baby girl. Squeezer. Eddie, Squeezer wena ungilahlile yazi. Squeezer wena ungilahlile shem, bo ungithephela yazi. Eddie, Maria, Happiness, The Queen, Katie, 145. Yo, hi guys in baning. Hayi ngikhathele mina. Block and delete. Serious we Louisa. Hlompo, thank you so much. Laba badinga block and delete. Babe uyabo manje bayehlile njengoba ngibala ngibiza amagama bayehlile. Guys, everyone tap this screen abantu abangekho laba, abantu abakhona. Hayi ukuthi bakhona. Chenzo. Oh, Maradona Nkosi yami ngiyabonga ngeRose njalo ngiyaqala ukuthola iRose nawe. Solo ngazalo. Guys, let's go guys. Tap on the screen for me. Guys, namcela owo. Awufakela Since ngazalwa ngikaze ngithola iRose. Iconic, how are you? Thank you, Wendy, thank you. Guys, ngicela ningipheni iRose since ngazalwa angikaze ngithola iRose. Skena app. Ngiyakutshela laba bafuna ublock and delete laba. Bafuna ublock and delete. Ungahleki we Louisa. Since ngazalwa ngikaze ngithola iRose. Chenzo. Maradona njaya. Guys, tap the screen for me, guys. Let's go. Let's move together. Maroza maning. I see it. Power tap for me, guys. Jaya. Everyone, let's go, guys. Let's go. Change of best ngicela ukuthi uphamise ikhanda. Yafana mfethu ikhanda lami selibuhlungu. Abantu abangathephi iscreen senze ngifuna ukuphuza igreen card. Nibambe ngezandla. Akukho right ukuthi nithi inkosi umpofu ekhona la phakathi kwethu bese ninyana. Ngubani owenzeni wewendi? Ngubani owenzeni? Ngithi mina. Guys, tap the uthi wena. Ngithi mina. Uthi wena. Ulwazi sizomshaya. Angeke sizwe ngayi. Ulwazi sizomshaya. Ngithi mina. Sithi thina. Isidudla sami siyolala. Ngithi mina. Came on my darling. Whoa. Ngithi mina. Untando wenkosi. End crew, welcome in. Numbani angazi. Did I read it right? Untando wenkosi bekadume ngama hand heart mos kwenza kayini? Thank you so much. Naphela yabo upgrade. Kuyashintsha. Fanele kube abantu kube ngazi ukuthi bayakwazi kanti cha. Madume. Thank you. Uni, how are you? Ngishayela indesheni mfana. Ngithi mina. Uthi wena. Guys, step on the screen. Step in. Ama likes ayakhuphuka. Thank you so much. 4x4. Uthini bo? Ukuthi uba no step in. Nangilindiwe. Let me check how many times. 800. 910. Ngiphe i-ice. Wozothatha isheza wena shezi wena uphilanga wena. Ufuna